kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lehlela igama lami ngingusambiswa ngekwaNdlozi ngicela amaqala uvashele i-channel xa subscribe kanti uma ukuthi usube kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni wembukeli ngikuphathele zona namhlanje zithi konakele ehostela lakwaMashu eThekwini esifundazweni saKwaZulu-Natal izinsizwa omama izinkabi nezintombi zakhona zivale emgwaqo zithi zifuna amabhasi amahhala bagibele kuwo bayongcwaba umntwana wakwaphinda ngene uma ngosuthu ubuthelezi olundi bathi nguye wabakhela lento abahlala kuyona njengamanje. Mbukeli kubika ukuthi bavale thaqa yonke emgwaqo. Ngizocela ube kuvola wakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje usale kahle. Manje kwethu uyangapha ngoba nanka amaphoyisa ezabona khona. Alo, ikhathi manje waqonda.